Obviously nami bengijabulile ngoba phela wonke umuntu ufuna ukuzeGoli. Uyazi masasomntwana owakutshela ubhuti wakho useGoli nawe ufuna ukuya khona eGoli. Kanti uma ufika eGoli iGoli ayisekho ebe bayikhuluma ngakhona. Nawe soyazibonela ukuthi sho ukuthi amanga into leyo bayikhuluma. Mina ngibona iGoli hayi iphelile. Fana ukuthi sesiselokishini. Ubunyathela iGoli ayisekho ngisho u16 bullet into nje ekhona. Mawungathi ulandela iGoli hayi fana nokuthi ulandela into engeke hayi ingcolile iphelile. Iphelile. Phelile ngani uclever kala lokuyiGoli kudala hayi manje ezinjenganathi manje hayi iphelile ingcolile inakho konke ngoba sasisimpatha mntanami ayisiright uclever sihamba phekwabo kungcono ukuba imve ephilayo mntanami kunokuba ibhubesi eliphangalela. Impilo iza phambili ngani yami. Ubuclever bakho ubobushiya lapha ekhaya uzokuthola uma ubuya ngabaholide ngeke usebenzise eGoli. Indlela ibuza kwaba phambili ububuza kithi mntanami imhlala Goli empunga ziphansi insizwa izafi ezaqhambisa ubunzizwa.